Masisuka lokho yabona njengamanje nginomfowalanga insizwa la esencane kakhulu kwake kusawubona Kodwa mdala niyaphila? uyaphila kodwa Siyaphila Nkosi yami. bani igama lensizwa Ufeza lo umfanakalanga enqothu esigodini sawaNgwethana. iyo le umaqondana Iyo kanye ngqo. Konde noMaqonda. wethu ubika nini endimeni uqhamukaphi kathi uqasheni Endimeni ngifike last year. Bengingacasile bengisafunda. Ngifike last year. mana-ke ufeza ukucula ngabe yinto ayibukele ekhaya noma yinto ayibukelele kwabanye abafethu endimeni Hayi ngathini ukucula kuvele into engikhule ngiyiyona. Kahle kahle ngikhule ngumuntu othanda ukucula. Oyibandakanya kakhulu nezinto ezifaka ukucula ingoma, icathamiya zonke lezi zinto lezo. Until ngize ngibe mdala nami ngibona ukuthi ngingangena ngapha ngasemculweni. Oqala ipi yami ngeke ngakhipha i-double track ngoqala unyaka but bengewona umaskandi ngqo bekuyi acapella like bengihambisana nokwazi insele mhlawumbe bazoyikhumbula abantu late wayengikhulekela lwisana nesiphepho kwakuyileyo then le ipi yami yokuqala nqa kumaskandi ngqo oneyiginci ufeza ey'ntweni ey'ningi mhlawumbe angayikhomba sibona ufeza thema isiyosha ingoma South Africa yonke wakhala abanye abaculi ngofeza umjabulise kanjani nomukelo wabanye abaculi endimeni ekungijabulise kakhulu kodwa omdala ikakhulukazi njengoba phela bekusasa umsebenzi wokuqala nami benga-expectanga lutho so mase kwenzeka kanje ekungijabulise kakhulu kusuthi-ke kukhombela ukuthi khona la okuya khona ngiyabonga futhi kakhulu nakubo abaculi ngokuthi ngoba bakhona abantu abanye abangilandelile nabalandela umculo wami ngenxa yokuthi igama lami seliphathwe yibona abaculi so kungijabulise kakhulu sibone izolo egibela nawe stage leyo nto isho ukuthini kuwena komunye umculo nawe unomsebenzi wakhe nawe une-hit uyi-threat mhlawumbe kuyena uma singasho kanjalo kodwa wena ekugcineni wakudosa ugibela nawe stage yasho ukuthini leyo nto kwena iyasho lukhulu kakhulu kumina ngasho ukuthi futhi iyangisebenzela ngoba uma ngaphosisi bekuyisiteji sami sokuqala esikhulu engagibela kusona lesiya ngingabizwanga kodwa umzala wangibiza-ke sangena khona isiteji ngakhona nokurecognize ngoba ngicabanga ukuthi uthe emva kokungena lapha esiteji lesa siteji lesiya bathi unginaka kakhulu futhi abantu ngendlela de benginaka ngayo ekuqaleni so kwangisebenzela kakhulu ngasho ukuthi umzala inkosi imbusise kakhulu siyabonga Feza sibonile eCape Town eKhayelitsha yebo ngizobe ngikhona kanjani igigi yakho yosingaki lezo eKhayelitsha wona seke yaba khona ngoDisemba yaseCape Town kobe oqala yebo kodwa wona seke yaba khona ngoDisemba noma ngeke ngazi ukuthi sekuyesingaki sengikhohliwe mhlambe nje ukuqala ngaqala ngicele nje ukuthi abahleli bemcimbi uma ngabe sikhona isikhala mhlambe ngoba ikakhulukazi ingoma ikhona ebantwini ngiyacela ukuthi bengiqashe nakanjani sofinyelela noma ikuphi la eNingizimu Afrika nakuphi sofinyelela ngicela ukuthi bengiqashe ngiphinde ngibonge-ke futhi nakubalandeli abasesekayo ngaso sonke isikhathi ngicela ukuthi beqhubeke njalo abafowethu beseseke nathi siyathemba ukuthi ngelinye ilanga sohamba sifikelele kuso lesi sigaba lesi esingaso namhlanje siyabonga kakhulu bhuti omdala.